Kuneyingane lezi ezincane ezisinayo. Ngizothatha nje lezi ingane zamantombazane ezisayiphethe kahle zamatshitshi. Abazali bazo basuke beyidedele ngethemba lokuthi vele umntanami useyilondile kwaze kwala naphambili uzofika enze kahle. Bekhona nabayiqaphile izingane. Mase isina laba bamakhamera beyocutha izingane bayiphakamisa imilenze. Iyona nto nje oyibonile wena. Uma se kuviyo izithombe bazume basondeze ngobani kubizwa ngani lokho ukuthi wena upopola ingane uzwe ipopola iphakamisa umlenze. Kanti kwakuyini ukuthi kufuna nihloniphe izingane ngoba zenza into enhle ufuna nihloniphe. Bayizuma bukani umlenze uphakeme kanjani. Hey hayi akanayo ikiwe unekiwe nisuke nenzelani. Siyacela nje ngane zakwethu ngoba izingane zikhona ziphethe kahle ikhula. Ninike futhi isithunzi zibe nethemba ingasho ukuthi ingane kuyafana noma ngayigcina kuzoba umsebenzi imuni ngoba vele bayasinemba khona konjalo ngiyabonga.